ke siyene emabhayibhelini ethu bazalwane, incwadi yamaHubo chapter number 34 sizofunda verse number 5, and then I will quote Numbers 21. Oh my God. Verse number 7. We'll start from verse number 5, 6 and 7 on Numbers, but let's just look Psalms. 34 verse number 5. Amen. Touch your neighbor, say neighbor, ngiyakwamukela emthandazweni. Ya akakuzwanga ujikele kulonga la uthi makhelwane ngiyakwamukela emthandazweni. Yeah. I'm trying to, yes. Babheka kuye phezulu bakhanya, ubuso babo abusoze bajapa. Keep a little bit. Farmer streets. Keep it bit. Babheka kuye phezulu, comma, bakhanya, comma, ubuso babo abusoze bajapa. I don't know what the Lord is about to say tonight, but inkosi ifisa ke sibukisane lelizwi bazalwane. Incwadi kaMaHubo, incwadi ebhalwe inkosi eyayinqoba izimpi eziningi, inkosi uDavide. And then ithi inkosi babheka phezulu kuye bese lithi khoma bese lithi bakhanya. I want us to look, ngiyalithanda le English, likhuluma nge-radiance, likhuluma ngenkazimulo, likhuluma alikhulumi nge-light, ngoba lelezulu ungazu angisho ukuthi cisha phela ngithe ehlisa kancane. Lelezulu ungazu uyitshela ukuthi mhlambe likhuluma nge-light nje, but ele English likhuluma ngesisindo, likhuluma nge-radiance, likhuluma ngobukhona bukaNkulunkulu, likhuluma ngobukhulu bukaNkulunkulu, likhuluma ngamandla bukaNkulunkulu, likhuluma ngepresence bukaNkulunkulu. So uma lithi izwi likaNkulunkulu babheka phezulu bese liyama. Amanye amagama inkosi uDavide ngathi wayethi kunesikhathi la khona impilo yomuntu inqanele ukubona ukusebenza kukaNkulunkulu, ukubona amandla kaNkulunkulu, ukubona ubukhulu bukaNkulunkulu, ukubona ubuqaqawuli bukaNkulunkulu, ukubona ukusebenza kukaNkulunkulu, ukubona inkazimulo kaNkulunkulu. Kodwa ukuze ufike kwiposition where you can be able to see the radiance, the power, or the kabod of God, there is a certain position that you need to face so that you can be able to see the glory, ukusebenza noma ubukhulu bukaNkulunkulu. Kukhona iposition okumele ume ngayo, noma kukhona indawo okumele uyisilethe, noma kukhona iposture. Thank you Holy Spirit. Kukhona iposture okumele ume ngayo so that uzobona ukukhanya isisindo sikaNkulunkulu, ngoba there is a certain posture la khona ngeke ukwazi ukubona isisindo sikaNkulunkulu. Yena uyisisindo esikhulu, unamandla amakhulu, ukusebenza kwakhe kukhulu kakhulu. Yonke into unguJehova omkhulu, unguJehova onamandla, kodwa kukhona iposition umuntu angeke akwazi ukubona uma ngabe mekuyo.
uma ngabe mikuyo nikhona bazalwane. So inkosi ke uDavide isinikeza iposition la khona amehlo akho azokwazi ukattractwa ilobukhulu noma ile radiance noma ilokukhanya kukaJehova. Ingakho inkosi uDavide ithi babheka phezulu beseyama. Beseyama ngamanye amagama ukuma kwakhe uthi kukhona isikhathi sokuthi now change lapho umikhona noma change. Ngiyabonga moya ongcwele, ikhona indawo kade ubheka kuyo, le kade ubheka kuyo ubungakuboni ukukhanya, le kade ubheka kuyo ubungawabona amandla kaNkulunkulu, le kade ubheka kuyo ubungayiboni ipresence kaNkulunkulu, le kade ubheka kuyo. Ethi inkosi ke namhlanje babheka phezulu. In other words, change la obheke khona, shintsha la obheke khona. Now izwi laNkulunkulu babheka phezulu beseyama. Nikhona bazalwane? Ya angilifundi kahle lithi babheka kuye phezulu. Nikhona kodwa bazalwane, ngoba kuyenzeka kube khona iphezulu olibhekayo kodwa kuhluke ukuthi liyikuye yini lelo libhekayo. Nikhona kodwa bazalwane enkonzweni, kuyenzeka kube khona indawo oyibhekayo ujombele ethi babheka phezulu, ujombele indawo ethi kuye besuthi phezulu. But namhlanje ithi inkosi babheka kuye phezulu. Babheka kuye phezulu. Nikhona bazalwane? Bese ke inkosi iba nekhoma, bese nayi iphathe engiyithandayo lithi bakhanya. Bakhanyiswa yini? Bakhanyiswa indawo abayibhekayo. And number 2, bakhanyiswa umuntu abambhekayo. Webafowethu sikhathele sihamba isikhathi eside sibabheka abantu kodwa abantu bangasikhanyisa. Nayi inkosi memeze ebusuku ithi babheka phezulu kuye bakhanya. Kangakanani ubabheka abantu kodwa ungakhanyi? Awu kodwa Nkosi yami ngakhuluma yini namhlanje ebusuku? Kangakanani abantu babheka kodwa usala usebumnyameni? But inkosi ikunikeza isiqiniseko namhlanje ithi obheka kuye uyakhanya. Bheka kuye uyakhanya. Bheka kuyakhanya. Bafowethu ikhona izimo esizokwenza ungabheki kuye, kodwa ngicela ubambelele kwinkosi uDavide namhlanje ebusuku lithi ababheka kuye bayakhanya. Ukhona yini ofuna ukukhanya namhlanje ebusuku? Bheka kuye. Ngabe ufuna ukukhanya emndenini wakho, ufuna ukukhanya empilweni yakho, ufuna ukukhanya kubantwana bakho, ufuna ukukhanya nasempa, bheka kuye. Bheka kuye. Khona bazalwane? Ya. Babheka kuye phezulu bakhanya. Bese lithi ubuso babo abusoze bajaba. Ikhona bazalwane? Ngoba usuke usungene kwisigaba noma usuke usungene endaweni la khona injabhisi ingekho khona. Nikhona bazalwane? Yeah. But likhona izinto eyisuke izoletha ijabiso, but kube kuhluke ekuthenini zilethe ijabiso wena ubhekephi. Ngoba letha injabiso kuya ngokuthi umupho ombhekile, ngoba ababheke kwenye indawo injabiso iyafika, kodwa namhlanje ababheke kuye lithi iBhayibheli abasoze bajaba. Nikhona bazalwane? Yeah. Balekile ukubheka kuye. Focus on God. Zifika left and right, but amehlo ungawasusi kuye. Awu kodwa Nkosi yami ngithini moya ongcwele, zifike left ngoba azivinjiwe ukuthi ingafiki. Ayinqatshiwe ukuthi ingafiki. Ayiboshiwe ukuthi ingafiki. Kodwa kungcono mayifika ubheke kuye. Kungcono mayifika ubheke kuye.
ngoba zithi ifika zitshela ukuthi sizokujaphisa ingakujaphisi sikubona uxhumu ubheka phezulu ngawashiya ngenxa yokuthi kukhona into oyibhekile uma uyibheka leyo nto iyakhanyisa igcwalise ngamandla igcwalise ngenkazimulo ithi izwi likaNkulunkulu Jehova bathi bedelela uMoses badelela noNkulunkulu uJehova wathethela inyoka ukuthi sibadle lithi iBhayibheli bagijimela kuMoses bakhala kumuntu akade bemdelela ngoba ngaso sonke isikhathi when you run to the anointed of God there will be an answer for your life. Ngikhona abazalwane ngiyayithanda lengxenye encanyana nje engiyithandayo lengxenye yabantwana bakaIsrael ukuthi noma sebedelelile inceku kaNkulunkulu kodwa uma sebehlasela abakhetha ukuthi awusike samdelela but they run to the anointed. Ayisawishizwakele noma sebemdelelile but inkinga mayifika noma ama challenges make fika bagijimela kuye bafowethu angiyazi inkosi ithini la but ithi angidlule la because they know ukuthi whenever we run to the anointed we will find our answers in our situations. Ngikhona abazalwane lithi izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu watshela uNkulunkulu lo odedela inyoka utshela ogcotshiweyo kaNkulunkulu ukuthi akakhe ithusi uliqhomeke lapha olunywe inyoka kodwa akabuke ithusi olubukile uzawusinda. Ngamanye amagama kukhona abalunywa izinyoka kodwa banaka izinyoka kodwa khona abantu ukuthi inyoka mayibamba bona babheke inyoka yethusi basinde. Ziba khona inyoka ededeliwe kodwa bheke yethusi lethiwa ibuke. Focus on the snake of bronze lapho kuphila kuthiwa kutholakala khona. Zidedeliwe ziyaluma yebo kodwa mehlakho suse inyawukeni. Focus kule okuthiwa ibheke. Ngikona abazalwane focus akulethu ibheke bafowethu impela kuyiqiniso ukuthi angeke kwenzeke ukuthi mayingaqhamuka nje inyoka ungayilunguzi ngisho ukuyilunguza. Ngeke kwenzeke ungafiki ngisho ukuvika kodwa namhlanje ngicela ukumemezela ukuthi noma iqhamuka bheke yethusi noma siza bheke yethusi noma zikuhlasela bheke yethusi zizokuluma zona bheke yethusi ngoba ukubheka yethusi ukusinda kwakho. Hallelujah. Kusinda kwakho. Abelithi basinda. Kulaba basinda bakhona nabafa. Nikhona bazalwane? Bakhona abafayo ngenxa yokuthi ngesikhathi kuthiwa senze bangenza. Ngesikhathi sinikezwa instruction bangayithatha bafa. Nikhona bazalwane? So engizokusho namhlanje ukuthi ozosinda ilo onikezwe instruction ayithathe agijime nayo ayisebenzise uyosindayo owuthatha bafowethu noma ngabe instruction izwakala inzima ithi khohlwa inyoka esidlayo bheka lebekiwe uyithathe leyo instruction uyithatha ulumiwe